Lapho asethe nje ubisi sekugcwele amabhakalana, mhlawumbe utete ngomthungo, uhamba ugoba umfana usenyenyela nokuthi uyagoba. Uthi kugoba kwenzani lesisalukazi? Uhamba nentombi enefiga, isiphelile yakhe ifiga, isisu singaka. Uyangizwa yini? Hayi umfana akalithenga ubisi. Uyazi nje bheba ngisebenza nenkomo eney'ngane ey'fundayo. Uyazi nje bheba ngisebenza. Ilidonsa ingane ibele ilibhodlele libe ngaka kubathi ushawe inyoka. Umfana ngapha amaphepha athengi ayibhoshi nengane yakhona ngazi ukuthi kuchitheke nje umpompi waqhuma kuthi nje pru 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 uwasha amanabukeni uthi yeyi iyabhosha ingane soso yazi heyi nini uyawubona umpompi uma kuqhasha amanzi kuphume lento leyokuvala amanzi ethi ingane ike kushaye ngohudo noma umbhaqazo uze uyibuza ukuthi nganeni le uyabo so nje anikayidingi nina nisasaba ukuphipha ingane nithi nina uma nithinta ingane nibiphile uzothi uyavuka ekubhoshela amathanga ingane unebhaka nje lamakaka kuthiwa ikhathi ingane uthi usathi uthi ufaka uphondo ishaya udonga kuthi pa wena kumele uyoklina Baba wengane usewotela noncami. Baba. Akisho le ngami, akisho le ngami enimcabangayo-ke. Ningamhleki ke, ningamhleki ke lo ngami uyanihlula ngempilo. Ningamhleki. Nisho muphi uncami? Lo iPhone nama-Gucci? Ningayixeshanisi noncami nini? Uncami noma engathi manje ufuna i-H1 engayithola. Uncami phela unihlula ibanga elide. UNgcama uney'nto zakhe, unama-Gucci, unama-iPhone, noma engathi nje manje Ndoni ngifake 2000 ngingawuboleka ngimnike. Isikhathi sakhe uNcami, isikhathi sakhe njengamanje. Ehene. So nje guys fundani, mina ngime lapho. Fundani. Futhi nje bancisheni abafana, bancisheni. Ngoba nani kusasa kuzobe sekuthiwa ngeke mina ngilobola uma wengane yomunye umfana, kuzokusho wena. Usunengane wena uma wengane omunye umfana. Cabanga kusho indoda yakho isho kwipost yomngane wakho kodwa wena ikuzalisile ayihlawulile ayikondlela ingane ithi ayimfuni uma wengane omunye umfana. Sho nawe uthi ibulawa phela uma wengane yayo. Niyabona ukuthi abafana bathanda? Yes. Kulele kunina-ke ngiyazi uma niphuma la niyothetha niyothi I love you. Ngiyanazi nizigebengu. So-ke bafethu ngiyagoqa manje because umsebenzi mningi. Njengamanje khona futhi mangakafika angazi amagoso mangaki but sizojima.